Vai. Awu. Wawusubhekisa kimi isibhoko manje. Kaloku kunjani egoli manje? Hawu. Namba. Yashaya ngempela. Kwenzeshana. Hawu. Hey, kaloku abantu abanenhliziyo labantu bala. Sesijikisana namandla. Hayi manje kuthapha ubonini ukuthi imovie lena. Kwenze njani? Kanti uwe futhi. Kantinyazana. Lowa. Manini ngisankhuluma kanye kanye. Kwenzakalani? Lo bhuti ogibela phezu kwami ehamba nomyeni wakhe ekhosi. Kwenze into lo. I understand. Ngicela wait, I'll cast. Kanti ucabanga ngani Nkosi? Hayi ngeke ngizwa. Hayi kwenzakalani kanti vele? Man, I'll cast. Kahle kahle sichaza ukuthi lo ehamba nomyeni wakhe estradini noma ngibamba lapha ngawela phezu kwami wagibela phezu kwami. Mngani, ngicela unixolisela phela umzali. Umzali usuka le emakhaya mngani nami. Akazi ukuthi azi noma liyashona noma liyaphuma. Usuze wangicabangisa ezinye izinto. Nawe nje sikutha phansi ungaloke uwenza lezi zinto zakho hayisu. Nyama. Etha. Hamba kahle kodwa. Wentombazane. Mina ngisuka le emakhaya mina ngase ngaphuza intombazane kanje. Lalela ngayo nje. Ngalendlela sokuthatha ngayo. Usho ukuthi umuhle. Hey Fatate. Ngathi ngiboya imali ephethe. Oh hayi kahle intokazi ngiyothengisa. Ngayo. Fanele nje ukuba nezinhlanhla. Hayi mina phela ngakudalela inhlanhla. inhlahla kanjani manje? Ngale mali oyiphethe nje. Hayi sisi. Yazi nabantu engibaziyo. Ngale